Noma ngikhuluma nawe nje kukhona i-overall mhlambe orange sebekusikela usayizi, bathi ngedate ethize kufanele kuyoqala isigwebo. Yikona kuyikuphi okwenzekayo? Wafika kuthina uzwakala ukuthi ugqilazekile nasemoyeni, kodwa mangikhuluma nawe ngiyakuzwa, hayi, kuya ngokuya uyakhululeka. Uyabona nje, ukube ngithini, ngabe sengifaka umqhele, ngithi hayi, kusho ukuthi sekuvele kwalunga, sekwehlile lokade kuhlele emagxalabeni. Ungitshela imfihlo lesiyenzeka. Uyaphila kodwa, Khehla? Hey, ngiyaphila, ngiyaphila Mbomvu. Ngizocela ukubingelela nje kubona bonke abalalele njengamanje nababukela lo live wakho. Cha, uDlubheke nikhuluma naye lapha eNquthu, endaweni yaseQhudeni, esigodini sakwaNgqulo. Sengiphinde ngiyabuya ke namhlanje ngoba ke ngangikade ngishilo ukuthi nje ziningi izinto ezingixakile, ngikhandelwa yixhanxa labathile endaweni yakithi ngiyakhele. Kodwa ngomhla ka26 kuye kwaba ngiye kube kwi-date yami yokuya ecourt leyo. Ngithe mangifika bekuzoqala ukukhulunywa icala lo ngalihamba kusuka ngoFebruary 2024. Bekuyimali zoqala ukukhuluma nge-26. Nebala mangifika nje, hayi, baphenya phenya, baphenya phenya, ngibuza ngalutho. Wathi umlungu, "Hayi, angihambi ngiye ekhaya, abukho ubucala nginabo kulento." Ngasuka Siyabonga lapho. mfowethu. Lihoxisiwe icala obubekwe lona noma lisuliwe nje, liphelile? Lisuliwe nje, bathi nje ayikho lento ngoba kwabantu ababelivulile ngathi bayiqhelanisa kudala, bathi ngeke bekwazi ukuze ecourt ngoba ngizobabona abantu engibaziyo. Oh, hayi ukuthi basaba ukuthi uzobabona ubenzakalisi, basaba ukuthi uzobabona ubabophe ngoba bangcolisa igama lakho. Siyabonga, siyabonga mfowethu, sikubongele nawe, sithembe ukuthi nalabo abakholwayo bakwethu, baningi abaye basenda ama message, abanye bethi vele uyayenza lento, kodwa masibabuza ukuthi uke wambona, akekho iyavuma. Kulula ukungcolisa igama lomuntu, ave kubukhuni ukuligeza igama lomuntu bafowethu, ibuhlungu leyo nto. Ngiyafisa nani niyithathe nibhekise kunina. Kulula ukuthi abantu balingcolise, balihudulele phansi igama lakho, kuthiwe wenza ukuthi abantu baze bafake isigxivizo ngaphezulu, bathi bayakubona ubulala ubani. Ngoba la kulo clean governance engakahambi umfo kaKhuzwayo othi wambona ebulala umuntu, angangena kumina ku DM eceleni noma asho khona la kulo live. Ngiyacabanga mfowethu ukuthi akekho umuntu ongathi impilo yakhe ingaba sengozini ngokumela iqiniso. Ukhona? Niyekeke bakwethu ukungcolisa amagama abantu, ngiyacela, ayive ibuhlungu leyo nto. Maningi amagama abantu engcoliswa, amagama abantu. Umuntu lo muntu uphila ngokucula, kunzima njengamanje. Uthe uneminyaka mingaki baba uphumile emculweni? Hayi, no 2 years full impela, ngiyoqala wa 3 years. Izithini inhlelo? Uzobuyela masinyane stage uneshow ozoyenza? Uzokwenza njani? Hayi, ukubuyela e-studio ngiyabuyela ngoba vele bengivele ngihleli nje nento eyishisa ukuthi ngizima ukuthi ngizofika kanjani lapha e-studio ukuthi ngiyokwazi ukuthi ngenzele abantu into enhle nabangazi ngayo, ngoba bekusenzimanyana. Kodwa namanje angikazi ukufaka phansi ikhanda, kodwa nje ngizokwazi ukuthi ngikwazi ukuyosebenza, abantu beqhubeke noDlubheke bebemazi, hayi noDlubheke lo osakhandwa abantu bakwaNgquba menza wayilento asebemdumise ngayo ebantwini. Siyabonga kakhulu. Konje cisho ngathi konje ubani oyichwalele lechalaha? Wena welikanondindo, angithi wena? Yebo. Right, sengibuza nje, ingakini senquthu? Senquthu. Kunensizwa lapha ya eyayikade izihlabani kumculo kaMaskandi, ibhova likaDikadika, right? One of the greatest maskandi artist of our time. Hlebela mina, uke waba nako wena ukusebenza naye saphila? Yena umuntu engiqale naye mina ngene e-studio kusebenza naye 2009. It was ku September. Yena umuntu engisebenze naye nanomuntu owangifundisa nje ukuthi umculo kufuna uthande, ukhuthalele futhi ube nazo into enhlobonhlobo. Unyaka nonyaka kube nezinto oqhamuka nazo abantu abangayijwayele, ungahlali entweni eyi-one. Abantu begcine bazi uma kuzokhipha bani sizolalela into ewukuthi. Kodwa nje amaqhinga ngimbodwa umuntu onamaqhinga ngoba futhi nomculo wakhe besulalela kakhulu. Umuzi unyaka nonyaka ngakhipha umgqumeni kulonyaka phinde khipha umgqumeni nonyaka ozayo kodwa uma uthi uyahlehla ayifani izitayela kodwa manje kodwa igama lisabiza igroup A1. Lawo maqhinga ngawafunda kakhulu kuyena ukuthi ukuya phambili komculo ukushintsha isitayela unyaka nonyaka ungahlali umile entweni eyi-one ngoba lento igcina isibabhora abantu basebeyazi nje hayi vele lo uzokuthi lo uzokuthi. So leya nsizwa iyangiqeqesha kakhulu ukuthi ngiyibone umqondo esebenza ngawo ukuthi imuphi wona. Angiqale ngibonge kumkami phambi kokuba ngikubuze lo mbuzo. Nkosikazi wami, ngiyabonga ngama-gift angaka lapha ku Mrs Ngubane. Umbuzo engizokubuza wona olandelayo, wena isiphi isitayela esisha osunaso osuze naso? Sengishintshe kaninganingana zona itayela mina emculweni ma ngathiwa ngithatha ama-album kaDlubheke walalela ayi hayi izinto ey'ningi ezahlukene. Mina ngike ngigxile kutho ukuthi iy'ngoma zomnsizwa zimi ngendlela leyo ukuthi uma ngabe niseviweni kusuke kukhuzwa kanje uthoti ngokuzathu othi ngiveza lento ukuthi masisendlini sisuke simi kanje. Uthoti ngonyaka ozayo ngikunika ukuthi ngiyakwazi ukuxuba ulayini wesicathamiya ngoxube nomaskandi kodwa kuthule kube into eyodwa ehlangene. Lokho kuwukuthi ukukhulisa umculo ukuthi umculo ungahlezi uyinto eyodwa nobani ekufunda ukuthi umculo awusiyo inhlobo eyodwa uyizinhlobo eziningi kodwa ufuna umqondo womuntu azosebenza ukuthi ushintshe unyaka nonyaka abantu abayiqalayo uyabona. Nganje mangishaya le ngoma ethi ingqongqo leya ngoma ngayenza ngiyisusele entweni esasiyicula esikoleni kodwa kwakuyisicathamiya ngase ngiyifaka mina lento ibhithi kaMaskandi ngase ngiyenza leya ndlela bayithanda abantu leyo ngoma kakhulu. Ngabuya Yayithini ingqongqo? Ethi abafana bami yezwa abafana bami ukuthi ngithini hayi ushonini phela ngithini ngqongqo la nifuna ukwenzana ke ningitshele babhemi ngiyamemeza ngisentabeni ngifuna insizwa ezizwayo hayi labafana abancane. Lapho ngangisuke sengiyimoloza ngomaskani kodwa uma uya kuma-backing uyithola ukuthi kuleya nto yesicathamiya into engizama ukuyichaza ukuthi umculo ufuna abantu abakhuthele ngomqondo hhayi abazohlala bevilapha nje wazi ukuthi yena uma ehit uzohitha ngale ndlela wazi ukuthi uma ehit uzohitha ngale ndlela. Umculo ufuna umqondo enye into uze nayo nje uyingabazi ukuthi ngoba abantu bazoyithini lento ngempela befike bekhethe yona bethi hayi nayo lento esiyifunayo thina uyabona. Mfowethu sibusisekile kakhulu kwa Clean Governance noma kade ufike ngesimo kade usabela impilo yakho. Siyabonga ukuthi nawe siyathemba futhi ukuthi abantu base South Africa nalaba ababhizi abaphazamisa ithalente ukuthi ke mawenza kahle awuvamisile udedelwe ukuthi ugijime nje wedwa uzoshaya intambo. Kusho ukuthi ingqinamba lezi ezifuna ukuphazamisa usimemeze ungasabi siyisizwe la singakulekelela khona sikwazi ukuthi ukwazi ukuba ubuyele emsebenzini wondle abantwana ukwazi futhi nekhono lakho nethalente oliphiwe uNkulunkulu nabakini lithuthuke liye phambili. Izandla zethu siyisizwe sizozivula sithi siyokulekelela la udinga ukulekeleleka khona. Kunensizwa engifisayo ukuthi sazi ukuthi singakwazi ukuxhumana nayo le othi yalinyalelwa abantwana. Isizathu saloko siyafisa ukuthi alapheke amanxeba anoma ubani owathinteka. Siyazi ukuthi awuthintani naloko awuhlangani nako nawe uyi victim just like everybody else. Noma abanye singasaxhumananga ukuthi sikhulume kanje but siyafisa wonke umuntu abhandisheke. Kubuhlungu ukuthi umuntu mayisuke enenjwe ngesihlava sokufa angakwazi omunye ukummela nokumkhulumela usala nakho lokho. Njengoba na ubhekene nenkinga baningi abanye engibaziyo ababhekana naleyo nkinga ngoba abantu uma befuna ukungcolisa igama lomuntu kulula ukuthi basho into abangeke babuzwe umuntu kuvele kuthiwa uyasatsha uyaqhweba kuthiwa uyaqhweba ukuthi wawuqhwebe bani kuphi akekho yakumele. Ncese mfowethu siyabonga kakhulu siyi Clean Governance. Mhlambe kofanele kuorganizelwe yithina i-comeback show sithi siyobona ukuthi abantu bayokweseka yini. Siyabonga kakhulu mfoka Khuzwayo Chwane kaNondindwa engathi inkosi ingaba nawe uvikeleke. Siyabonga kakhulu. Ya bengacela nje ukudlula kekho nje kancane embomvu. Engakudlulisa nje amazwi kubantu bakithi lapha endaweni yaseNquthu noma nje ngithi esigodini sathi kaNgqulo. Abantu bakithi uma bengayeka nje lento ekuthiwa amanga emhlabeni izwe lenkosi liyobusa kahle alimnandi izwe lenkosi esikuyona kwaSithole kodwa nje kakhulu libulawa nje amanga abeke leya ndawo esikuyona ngoba ihleli nje bucuphe kanjeyana ilimazisa abantu lamanga kuleya ndawo mabi kakhulu kangangokube agcine edlule nemphefumulo yabantu abantu namhlanje bazi umuntu ukuthi ukhanda into engekho kodwa uyikhandela ukuthi akuhlaseleke bani nobani ngenhloso kulawo bantu badinga bephathe uma ngenza nje umzekelo nje baba umbomvu mina ngiyahlala eThekwini kakhulu sekuyiyona ndawo engihlala kuyona ngoba ngayeka igula abekho labantu bangakithi khona eThekwini ngobuningi ngeke uze kuthiwa mina kunomuntu engimbulele la eThekwini Makube ngiyinkabi ngiyinkabi enjani ngoba phela nakhona la eThekwini akhona ama-owner bakhona bonke abantu abasihlala benza lezi zinto ezikungcola abahlele sizwa bephuma endabeni bedutshula ukusa nokusa mina umkabi shuthi baba ungisebenzela uma ngingasekhaya noma ngisegula kuhlala khona abantu bakithi khona ngoba la kuseduze khona abantu bakithi yibo abahogela abantu abafayo mase begijima beyofaka igama lami kodwa la eThekwini ngoba bengekho ngeke uyizwe le nto leyo Mfowethu ungakanyamalali ungakaphumi angazi noma laba abaloke bephakamisa izandla khona ubufakazi abanabo ngizobafaka nje babe bathathu kuphela kuze kuthi makukuthi bafuna ukusho okuhlukile ngiyathemba uyokwazi ukukubekezelela sikuphendule. Sengakujwayela Mbomvu nje awukho usakathiwa kusangishaya enhliziyweni sengikhulunywe kakhulu. Hayi kodwa hayi kuzodlula kuzolunga. Sawubona Lusanda. Lusanda uyaphila. Sawubona Lusanda. Simanga. Hayi angathi badidekile labantu eh yazi bavele bangabe sakhuluma. Lusanda. Nabayi Ukuze uma kuthiwa ngididekile. Okay, asiqale lapha. Njengoba ngibafake kanje kwanto kwantonto. Wandile. Mbovu, Uyaphila. ngiyaphila Mbovu, ngibingelele lapho kumfoka Nondindwa. Yebo. Ah mfokakithi hey, hayi kujabule ngokujabule namhlanje mfowethu. Kunini mfowethu umuntu wayekhala sikhala indoda ayibuye emculweni. Saye sajabula nje sizofa labo ekhiphile sithi ukhona phakathi kule album. Sasingazi phela futhi usesimeni esibi kodwa nje sesibonga khona ukuthi hayi nansi ingane yakwethu ibuyile manje nezingqinamba siyabona ukuthi hayi nazi ziyadlula amanga abantu ayaphela. Hayi, kuyogcina Siyabonga. kuvumile mfowethu siyabonga. Siyabonga. Mbovu ngane yakwethu kade lo ngikuzama kwi-DM angikutholi i-request yami ayihambi shuthi sekugcwele mhlambe ngakuwo. Yini request yakho kwantonto? Ngizame ube lo ngikubhalela la kwi-DM kunendaba engithi ngifuna siyikhulume eceleni hayi lutho ngiyabona ilokhu ingifake kwi-queue. Uzobhala lapha inamba yami uzoyibona kulezi namba izohamba phansi 067 Oh, 713 3718. Uzayibona seyihamba la phansi. Uzoyibona la. Bayafaka laba abafakayo. Okay, Right. khona o-78 ekade ngiwubona la Mbovu angazi ulahlekephi. Ayi u067 eyami. Okay, I know. 067 713 3718. Alright Mbovu ngiyabonga. Siyabonga kakhulu. Wandile. Sure Mbovu. Inkosi ikubusise. Wandile. Wandile. Yebo, sanibonani. Uyaphila. Cha. Ake ngibingelele ebese ngibinge. Hayi siyaphila niyaphila baba. Singanani. Hayi, hayi kuyaphileka baba. Ake ngibingelele bese ngibingelela kuyena umfo kaKhuzwayo. Yebo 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 mntana. Hayi mina nje mfowethu okuningi cha sizodlulisa nje ukubonga siyaluza udaba lakhe mfowethu umfowethu lapho okhuzwayo. Kodwa nje sibonga ukuthi ikube into egcina ikwazi ukuthi iphumele obala ikwazi ukuthi ikhulumeke. Naye uDlubheka umfowethu akwazi naye ukuthi abhodle ngezimo abhekene nazo, okusinikeza ithemba nje ukuthi izinto zizohamba ihambe zibe right. Sibonge nje nawe baba uMbomvu ukuthi ulusukumele lolu daba lolu. Sesithola nendaba ezimnandi ukuthi umfo kaKhuzwayo uzobuyela emculweni ngoba insizwa enekhono kakhulu futhi esencane, so siyajabula nje uma ngabe ukuthi lisazoba khona ithuba lokuthi akaphinde avele futhi emculweni. Siyabonga kakhulu qhawe lamaqhawe. Sikhulumele kodwa mfo kaKhuzwayo. Kungathiwa mina bese Hayi. ngikhuluma phambili. Cha bovu, ngizobuyela, ngizobuyela, ngizobuyela nje nakule nsizwa encomayo ukuthi ya bebethanda ukuthi ngibuye. Umculo into engiyithanda kakhulu, kunje bekunzima ukuthi manje ngiwenze phezu kwalesimo nanokuthi ngiphinde ngichazele umuntu ngawani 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 ukuthi emculweni ngisamiswe yile nkinga. Bebehlale bengibhalela abantu ama message angaphezulu ko 3000 banikale bekhuluma into eyi-1, ngingazi ngizobaphendula ngithini ngempela ngoba lento ibilo ingididile, ngithi into nje ezokhulunywa esigodini phela. Hayi khona ngibona ifuna ukungena ko 4 years manje, ilo into eyodwa ngathi akuyiphumela obala manje lento ngoba abantu abawomakhelwane nabezwa lezi inkulumo abazi ukuthi kwenzakalani ngempela, especially abantu abawomama, udlebe lwabo lubamba noma yini, babuye banomlomo omuhle ebona inkulumo mase bezoyihlobisa iphuma isinembali iqhakazile. Siyabonga kakhulu. Lusanda. Lusanda. Ale shawa network la. Yeah. Ninjani, njani bobhuti bobo bombovu noDlubheke? Siyaphila. Khona sikhona, sikhona. Hayi siyaphila, siyaphila mfowethu. Ngithi nama ke kade ngilalele la impela nikhuluma impela, ngibuka la ku live, ngithi hayi siyabonga mfowethu ukuthi inkulumo yalo kaDlubheke isize yalungiseka ngoba kuwumculo impela lo esimsupportayo la kwezomculo. Hey, kubhizi lapha babumbovu. Hayi ngiyabonga. Yebo, yebo. Siyabonga, Yebo. siyabonga kuna. Nale nsizwa sasencane la. Kusho ukuthi ibase lapha manje bayayizwa, bayilalela. Ya, yebo kunjalo baba uMbovu, kodwa sibonga ukuthi ngoba inkulumo yakhe igcina ilungisekile nje bandla, hayi ngoba kuyinkinga impela ukuphilisa umculo kabuhlungu. Umculo kumele eveze ikhono lakhe ebantwini, aphumelele, abantu bevele bekuzondele impela nempumelelo yakho ususebenze kangakanani. Hayi siyabonga Khehla, siyabonga qhawe lamaqhawe. Mfowethu Khuzwayo. Yabo. Na Khehla likhuluma nawe. Ubani phela? Yezwa Khuzwayo. Ngithi ikhuluma nawe insizwa la uLusanda. Ya ya ya, mfethu, hayi Uthi abantu ngiyamuzwa. bakuzondela impumelelo yakho. Ya. Hayi ukhuluma kuliqiniso bhuti, ngoba uyabona isigaba engikusona nemfuyo enginayo, abantu abaningi abadala bakwazanga ukwenza lokho. Yizo zonke into esenza ukuthi kube nento ezosikhuba zisiphazamise empilweni, singakwazi ukwenza into esifuna ukuzenza. Mina mfowethu ngikholelwa kakhulu emfuyweni, ngabukela kubaba nje ngikhula kangakuba imfuyo nami enginayo, amadoda amaningi awakafiki lesibale ngikusona. Yizo zonke into ehamba zisikhuba lezo. Nengithe futhi uma ngiqala-ke bengibona ngingena mhlampe la embonini yamatekisi, ngokubona ukuthi umculo into ehamba iphelelwe isikhathi, akube khona engikubambayo ngiyokwazi ukuphila ngakho eceleni. Yizo zonke into ezingivusela uthuthuva lokho. Okunye-ke baba uMbomvu okungimoshe kakhulu lapha endaweni, indawo yakithi bekuyindawo eyihlathi nje, ihlathi bekuphila nje abantu phela imphefumulo ikhona ehamba, ubona ukuthi umuntu nawe ngiyaphefumula namhlanje, kodwa indawo esihlala kuyona thina ibili ihlathi hla. Ukubuya uqala kokubuya kwamakhehle eGoli, obaba bezekhaya bafika bafaka elinye iqembu lepolitiki ebelingekho emakhaya. Masikhuluma iqiniso, iyo yonke enye into eyasidalela ukhuvethe lokuthi abantu beshintshe besinamathele njengabantu abafaka into engafanele kube ikhona ezweni sale ndawo esikuyona ngaphansi kaWard 1 eNquthu, ngoba iqembu elilodwa ade libusa kuleso sikhathi namanje lisabusa belihambela nje lodwa, lingakhankasi, lingenzi lutho, beku obvious nje makuyo makuyovota bashaya intambo. Wafika ke manje babasala enhlangano ke balungisa into eziningi, bangena imigwaqo eminingi emakhaya, kwafakwa amadiphu, kwafaka ilepe endaweni ezayinganyukeki imoto, kwafakwa amabridge awelela komsinga efika ngegama likaBabshobeni. Ngithi namhlanje angithi mhlambe sikuyobe kumukelwe inkomo ezukubonga lokho, bakhombisile abantu ukuthi bavele kunokuthi bebezobonga bahlangana bokude la abantu ababonga ngey'nhlamvu. Yiyo into engasisiza leyo ukuqhelisa le nkinga. Abazange bakubonga okuhle okwenziwe endaweni. Engichaza ukuthi nje into eningi esilandelayo lapha nayo ipolitiki ikhona, ngoba lento ike yenzeka eminyakeni cishe u4 edlule kwakukhankaswa kuzoba ukhetho lohulumeni basemakhaya. Ngaze ngalandelwa amafoni amabili kwathiwa bengifuna ukushayisa ikhansela ngemoto, bengifuna ukushaya umuntu wenye inhlangano esasikhankasa nabo ngaleso sikhathi. Into engenzakalile zonke ezayingabambeki engicela ngizama ukubona kwakusakhandwa lento okuyiyona nalamhlanje egcine senginamathiseliswa ngazo ukuthi akubukale loya muntu ngoba kuyiqembu mina ngikulona kuleso sikhathi. Bangithatha bangenza ngaba umholi we-youth lapha ngaphansi kwa-ward 1. Nanokuthi benginabantu abaningi masikhuluma amagenge sikhonzene kakhulu into epolitiki buye ihambe nangomngane. Igenge ibisizwe uthola ukuthi manje sigcina sibaningi ividiyo yethu nje ibingathintwa thina ngale ngokwenhlangano kwa-ANC kwividiyo esikuyona ku-ward 1 bekwaziwa nje masiya phansi iphuma iqashe lapha yayividiyo yethu ayithinteki. Yizo zonke into ezisilandela udlame leza kubantu abangayazi ipolitiki ngoba ngabe kumnandi lamhlanje kube kuqophisana baqophisana ngentuthuko laba kuyibona baba opposition kodwa manje bayasuka labafaka isibhamu kulento. Sibonge kakhulu mfo kaKhuzwayo, inkosi ikubusise. Owokugcina Sibari Nation, bani Sibari Nkabi Nation. Yala Mbomvu uyaphila. Inkosi ikubusise. Ake ngibingelele lapho kuwe mfo kaMnguni uyaphila bhuti omdala. Ngiyaphila ngiyaphila bhuti ngihamba kanjani ku? Sikhona mfo kamkhulu hey. Siyabonga kakhulu mfowethu kuwe Mbomvu ngokulandelela indaba yalensizwa le uDlubheke. Thina kumfana esimaze emncane lo efika eGoli wafikela kithi umfana. Simaze emncane mina njengami nje impela ngijwayelene ngisho nobaba wakhe angazi ngisho unxake walo mfana mina ngimaze emncane emncane ukhulela nje phambi kwami so nje yabona nje nethalente lakhe ke nje nakimi bekubuhlungu kakhulu ukuthi umfana onethalente elingaka ngoba ngicanga ukuthi lo uDlubheke uyisibonelo kubafana abaningi. Mina ngokwazi umculo kaMaskandi uDlubheke uyena umculi ofike emncane kubaculi bakaMaskandi, ufike kuyena umfana omncane. Ngicanga ukuthi sebaningi manje abafana asebengena emculweni, uDlubheke ungene emncane la emculweni, angazi ngisho nje unxa wakhe. So nje ngiyajabula kakhulu uma kuthi namhlanje futhi ekhuluma amagama amnandi kangaka ukuthi uyabuya emculweni ngoba phela unethalente elisimanga loya mfana. Yabona-ke uyena muntu mina ongikhumbuza uMgqumeni, unamazwi onke, ukwazi ukucula ngayo yonke indlela ongacabanga ngayo loya mfana loya. So nje siyabonga kakhulu Dlubheke mfowethu ukuthi usithembise ukuthi hayi uyabuya ndoda. Sabantu abakulandelayo thina akusho lutho ukuthi usifice sikhola la eGoli silandela abanye abantu, kodwa nje umculo wakho mfowethu siyakholelwa kuwo kakhulu nethalente lakho. Ngicela baningi abantu abafunda kakhulu kuwena nabasazofunda kuwena ngoba ngishintsha le igenge encane ngicanga ukuthi ifunda okuningi la kuwe. Uyabona nje ngoba ukhuluma ngemfuyo, ukhuluma ngamatekisi, ukhuluma ngani ukuthi ngampela umculo kakhulu akusinto ngathi yithemba lakho lokugcina ukuthi hayi ngoba ngisemculweni mina sengiyofela la. Kumele wenabe makuvela lokho kuvela wenabe wenzele ikusasa ngoba laziwe. Kunjalo. Okunye ke nje Mnguni bafowethu ngoba phela nina nicula la niphambi kwabantu bafowethu, ngicanga ukuthi njengoba sinilandela thina silandela umculo wenu. Okunye ngicela mhlambe okugcine kunakhela mhlambe isigcwagcwanyana njengoba usho nje ukuthi nawe mhlambe yizo lezi indaba zepolitiki, angazi ukuthi bengingenza kanjani bafowethu, ningayipintshi kakhulu la kwezepolitiki. Uma bekubiza bethi wozocula, hamba mfowethu ucule uphume eceleni. Ayikho inhlangano mfowethu, sonke umuntu nomuntu unenhlangano yakhe, thina sikhule kunjalo. Yebo ke manje sekukhululeke wonke umuntu useyasho ukuthi hayi mina ngukuthi mina kodwa wena as umculi baningi abantu abafunda kuwena ababheke kuwena. So inzondo yamanje isisuka ngobala nje ngokuthi siyazi ukuthi ubheke uhamba naliphi iqembu, uthola ukuthi mina ngihamba neqembu eliphikisana nalelo uhamba nalo, iclash isiba khona. Uthola ukuthi manje kugcine ngampela kuhambe kuze kufike lezimo lezi ukuthi kuze kuphazamiseke ngisho umculo wakho ongahlangene nepolitiki ngoba nakho wena uhambe wazi wagamanxa kakhulu eqenjini. Kanti iqembu ngisho kuthiwe lasendaweni alikuqashe uma likudinga usebenze uphume uyibuyelele ekhaya, nelinye kusasa uma likubiza kuphinde likuthole. Kungabi kunzima ukuthi uma kade uqashwe i-IFP ithi inkathi hayi thina sisamsebenzisa uDlubheke ngoba uyi-IFP. So abafowethu kuhle nje uma ngabe niphambili nisebenza, kodwa hhayi ukuthi nize nigxile kakhulu lokho kuzonenza ukuthi nigcine sengathi nicheme namanye amasayidi, uyayibona. Futhi lento oyishoyo ungakangeni Dlubheke, ngicela uku-eda kuyona. Ngangikhalelwa uSigwebo Sentamba naye angeke ngisho okweqembu, angifisi futhi uphinde uyibandakanye mfo kaMnguni Neqembu lezepolitiki. Njengoba ngiye ngithi ngiwu clean governance, wena njengoba uwumuntu okwezikaqeda isizungu, bonke abantu bangabakho bawo wonke amahlela noma amaqembu ezepolitiki, ngoba ngisho isonto akulula ukuthi waziwe ukuthi unale number plate emabandleni, kufanele kuwahloniphe wonke, ube neutral. Kahle kahle nje, mangabe unayo into yobulunga benhlangano yepolitiki, mina bengingaphakamisa uyidabule leyo nto, uphume nje kuleyo nto. Wena la uqashwe khona, ufike ucule, ucule, uhambe ekhaya. Amaqembu ungabi nale lakho, wathande nje wonke amaqembu ezepolitiki. Ngisupport into eshiwo ubaba la ngezansi, ngisupporta kakhulu. Ngicela uyithathe uyifake kuwena, ungayihlanganisi namaqembu ezepolitiki. Ngiyabonga kakhulu. Amagama kuye kuthiwa igama hlulwa elinye. Mahle kakhulu amagama ashiwa umhlonishwa. Ngiphinde ngibonge nawe wakho umbomvu, njengoba ngike ngachaza ukuthi ukukhula kwethu kuleya ndawo nento eyenza ukuthi mhlambe sigcine singena kwipolitiki, kwangasiyo inhloso ukuthi kube ipolitiki kazwelonke, kwakuyipolitiki ewadi yethu esikuyona, ngokukhathazeka ukuthi akwenzeki lutho. Sikhulela kuleya ndawo ibingenalutho nje, kodwa namhlanje umgwaqo siwela la sithanda khona. Uma ngifuna ukuya ePomoroy, noma ngasuka ngo-1 ekhaya, ngo-2 ngizobe ngisePomoroy, into ebingenzeki. Uma uye ePomoroy bekufuna usuke ekhaya uyothi yangenquthu, uyothi yangedanda, uze uyokwehla ngale, kodwa uye endaweni oyikhomba ngomunwe le ngale kwakho. Namhlanje lezo ndawo siyakwazi ukuyihamba. Engichaza mhlawumbe thina ukungena kwipolitiki kusebenzele ewadini yethu. Ipolitiki yethu kwangasiyona ekuthi yase-KZN nonke, kwaweyewadi yethu esikuyona ekhathazekile leso sikhathi. Kodwa ngokuya ngokuya ukuthi sinamagama, kugcine sekusabalala ukuthi hayi, thina siyilo mbalo nje. Engisho ukuthi namanje ayikho into engidinga kwipolitiki vele manje, ngoba esasikufuna endaweni sinakho, noma kungaphelele, kodwa okunye sekuyosithola ngendlela. Engisho ukuthi ayikho into esangixuba nepolitiki manje, ngoba kulokhu njengoba gcina ukuvota, ngavotela inkatha, kodwa bengihlezi ngivotela i-ANC. Ungabusazi uyavotela abantu, ungabusayihlanganisa ipolitiki nje. Wena nje suyafihla ngoba umuntu womphakathi. Ngizocela nje uthatha laba ababili sikukhulule. Sisuyani. Mbomvu. Mhlambe okwami, sanibonani nonke nakwi-panel nalapha kuma-comments. Mhlambe okwami Mbomvu is just a reminder ukuthi yesterday you requested ukuthi uma kukhona abantu mhlambe abawu-2 ngelanga, mhlawumbe umuntu udayisa something ofuna uku-advertise, you'll give them an opportunity. You exit live. Bekuyilokho nje. Mhlambe ke Papa G. Masebekhona nje, ungasazisa masebekhona. One of them is Papa G, I think. Omunye uzoqhamuka, Mbomvu. Siyabonga. Oh, Papa G lo la ngezansi, okay. Siyabonga kakhulu. Papa G. Siyabingelela. Cha, angizile ngokudayisa mina. Asibonge ithuba kumfoka Nondindwa. Umfoka Nondindwa siyazi ukuthi ememculweni ubesebenza nami ku Fast and Quick, kuyimi manager. Cha, njengoba seqinisekisile, siyabonga Mbomvu nokusumela udaba leli phezulu libe sebalazweni. Cha, siyathembisa impela ukuthi cha, amabhodo njengamanje asefakiwe amanzi, ayabila. Ukudla kufuneka kungene ubile, emva kwalokho mase kuyaphakwa. Siyaqinisekisa ukuthi uDlubheke 2025 siwu Fast and Quick impela, sikudlubheke uyabuya kulonyaka futhi, hayi kancane. Sithe akabuyise le washuni wakhe abantu abamaze ngawo, amanguna amahle kaDlubheke, la khona intambo beyidonsa khona. Futhi ngithandile Mbomvu uma uqinisekisa ukuthi uyafisa ukuthi ma uDlubheke sebuya kube khona into eyenzakalayo. Cha, nami i-comeback yakhe ngiyayidinga impela, mhlambe kube i-official launch yento enkulu engangobaba. Kuwumsebenzi wethu ke ukuba umsebenzi wakhe siwumakethe ngendlela efanele, ekwazi naye ukurecover ey'ntweni akade ebuya kuzona. Futhi nginxuse nakubahleli bemicimbi abanye ukuthi cha, abaqale manje abafisa ukuthi uDlubheke bengumlokhuzane kanjalo njalo, nabantu abazofisa ukuthi bemlalele online bekwazi ukuthi bengenele. Cha, nami ngiyaqinisekisa ngithi impela kuDlubheke 2025 so Fast and Quick, cha, uyabuya, hayi kancane, ugalelekile. Kodwa bengeke kwenzeke lokho ngale kwakho Mbomvu. Ingakho cha, umuntu ofuneka simbonge kakhulu uwe. Usuyazi ukuthi sasikhuluma ngani ngoba ngikhuluma nawe. Sabonga ke. Oh, wawukhuluma nami, okay. Noma ngingasakhumbuli, kodwa kulungile, ngiyabonga. Ngiyabonga. Kodwa kumfowethu asibongeni yena, sibonga amathonga kubo, sibonga uNkulunkulu ichwane kaNondini. Mfowethu. Baningi abantu abafaka iy'celo zokuthi basho something. Cela nje umuntu nje jwaphu ngoba naye udinga ukuyophumula. Ngiyacabanga ukuthi abalandeli bakho abafisa ukukhalalisa manje ngiyabona ukuthi mangizofaka ababili khona inzondo ezosala bakhala abanye. Ziyamncisha uthi nje jwaphu ubuyele eceleni ngoba Kunjani tata? Kunjani bhuti omkhulu? Kuhle Siyaphila kuhle kuhle. siyaphila njani? Ah siyacenga siyacenga tata. Eh Ah, hayi sibonge. tata ndingena kanje ubulela man. Eh umculo kaBhuti ndiyawuthanda ubhuti Dlubheke kakhulu. Eh ndithanda ke namazwi wakhe mana ashiye nawo. Athi umculo kwesikhathi sangoku ayonto ungama ngayo funeka kube nanto ethize uyenzayo esecaleni. Senje ukuthi oko bendiyilandelela nje inkulumo yenu nisaqala sendiyavuya xa ndiva lamazwi kuthiwa uyabuyela emculweni. Njengoba nathi ke sikule nto yalo mculo ke senje uba singabantu abafundayo kubo mani oobhuti aba. Njengoba ke thina noko sikwelaa cala lase-Eastern Cape sidlala laa shumi kodwa ke siyabukela kubo ngezinto ezintle. Oh wena ubetha umaskandi nawe kwela cala lase ephondweni. Wena bethu umaskandi wamampondo bhuti kodwa ke sibukela macala uqomba ke nangoku ndisebenza nejongo elihle ngiqomba uyalazi ubhuti. Hayi Ngiyamazi awubetha ngiyamazi ulayini kakhulu. awubetha ulayini ube mnya sikuve. Ngelinye isikhathi bhuti hey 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 ngathi Uyabona ke xa umzimkhulu. sithetha nge-artist apha. Xa uthi kutata Sesiyamayenza. uDlubheke akabethe something uyibetha kwangoko. Uyayibona? Wena xa kuthiwa betha usayoyicinga. Ah, no tata ukuthi nje ndisemlungwini ndihleli nabantu ngenye ixesha ndiyamthembisa ubhuti sizawuze sidibane uyondiva. Hayi Ya ndiyakuva ngiyabonga mkhulu ngiyabonga. enkosi. Inkosi. Siye ngala khanyisani. Ubani loya? Oh yebo Ubasi Mbomvu lo. ah Yeah. yebo. Be bese sidlulile kule nkulumo yokuthi kuyiqiniso kangakanani ukuthi uDlubheka mhlambe uhamba endaweni yobumnyama. Hayi cha, bengithi nami ngidlule lapho uDlubheka ngihlale naye kakhulu ebuya futhi ehostela mhlambe from ngo-2013 besinaye akukho la ngazi khona ukuthi mhlambe wakwa emnyama. So bengidlula kule nkulumo so seyindala kakhulu. Bengithi nje Dlubheka mfethu siyabonga ukuthi naye akukho la ngazi khona ukuthi mhlambe Ulayini walensizwa umuhle kahle. Cha angazi ukuthi ubani omunye ovula imic la. Bafowethu sicela nivala ama mic bani loya ama touch. Valana ama mic madoda, valana ama mic. Phi phiwa qabe, valana ama mic. Okay. Okay. Baningi labantu ngeke sibaqede. Asithathe nje wesifazana oyedwa cause besingaze sibathathe. Ah wakho ngisho oyedwa wesifazana insizwa zodwa. Hayi cha iyangithusa ke lento. Umculo othandwa amadoda odwa. Awucela Hey, so ingqwele. Manje bayawuthenga nje kodwa umculo iy'nsizwa zivamise ukuwa-downloada kwakukhala uVusiximba. Yeah. Ake manje Okay. uBomvu bayazi ingoma zomsizwe la bebeyibamba khona la ubona kugcwele insizwa nje. Bayazi uma vale ngehawu eminyango vela akuphuma umuntu yonke indoda isuzela ngaphakathi. Hayi ngizwa kahle. Mtho bani lo? Mtho. Ngibingelele Mbomvu. Ya Nabo Cash. bonke abakhona ngibingelele kubhuti uDlubheke kakhulu okuyena usingayela ngaphakathi. Cha sibonge kakhulu Sisondawo. Mbomvu Yeah. ngombono nabo bonke asebethe ukuphawula bakwazi ukumshintsha umqondo wabuya endimeni. Cha sekonakele. Sesiyamdinga ubhuti omdala ozothi ukuqondisa lapha nalapha. Engikuthanda kakhulu kusehlalile wabuka ukuthi sebephumile ngapha esinxeleni baqondile ngapha. Uzofaka nje uswazi ngaloshuni wakhe la kufanele khona sibuyele endimeni sijabule sonke aqondise igwegwe lapho sekubhede khona bese eshinga-ke njengenjwayelo. Sibonge kakhulu bese Hayi siyabonga. Ngiphinde Mfoka ngiphawula Mnguni, nakho ngeke ngizwa kunye minister minister. Wena minister. Yebo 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 Mbomvu igama nje bangibize ngalo kusuka eminyakeni aboma 2010 uzabo 2013 nje lapho. Abekhonza kakhulu lelo gama ngathola kuyizinsizwa lezi. Hayi ngiyabona impela. Mnikazi. Wemnikazi. Yebo, Uyaphila. siyaphila njani? Yeah. Ngiyabingelela naseqhaweni lapho uDlubheke mina ngimlandeli wakhe la ePiet Retief. Ndabezeli. Engizokucela nje eqhaweni lami ngicela ukuthi njengoba emculweni ake abuye azosiculela aculele wonke manje umuntu ungabi khona uhlangothi oluthize azoncofana nalo akashaye nje umculo sazi ukuthi uthanda kuwo wonke umuntu manje angasa ngcofani namuntu ngifuna ukuthi manje mayecula aculele wonke umuntu kungabi khona uhlangothi oluthi alihambisani naye. Siyabonga kakhulu. Siyabonga kakhulu amagama akho mfowethu. Ivele ipolitiki kamaskandi nayo hayi ayisasebenzi esikhathini samanje. Seyiyelwa nangengoma nje. Ya isasebenza isasebenza bhuti. Siyabonga. Yeah mfowethu. Okay. Eh Mathatha. Ngena mkhaya, ngena mkhaya, ngena mkhaya. Ngithi sula izinyembe Mama, ngoba ngiyakuzwa mama mawuthi angiyekela umculo ngithi sula izinyembezi mama ngoba ngiyakuzwa mama mawuthi angiyekela umculo um sanibonani sanibonani ngizobingelela ngiyakhulu um kubaba Ngibingelele kumkhaya. Mkhaya sanibonani. Eh, Kodwa manje uyaphila umkhaya yini makhelwane. manje engasa engasakujoyini kodwa mkhaya wamyeka engena kahle kanje. Ake manje phela kubovu khona ingoma ewumvumo khona ingoma eculwayo uma ngathi nje ngingena la songena kulayini owodwa athi kungcono uma umvumo ngimvumele ngenye indlela yena ebelide. Hayi ngizwa kahle angathi ngithola iclassic namhlanje ngaze ngajabula. Eh, cha, lensizwa lebingelela uma ngakuxoxela mbovu makhelwane impela uma ngiya kubo nje akupheli ngisho u-5 minute engisho ukuthi ukungena kwabantu kwaba kanjena abantu enginabo endaweni abaziyo engihlala nabo kushona ilanga namhlanje iba bantu abachaza sonke le story baye bayibona into enjalo abahleli nabo lapha endaweni nabantu abalandela kakhulu umculo wami kusuka kudala Iyacula yona lensizwa nomakhelwane nje. Hawu makhelwane nje uthandela umculo bakithi kakhulu support kakhulu lensizwa yakwethu le ufalabo. Oh, okay. Okay. Hayi, siyabonga, siyabonga wemathasha. Eh, Musalanga. Uyaphila. Siyaphila siyaphila baba cha kwesibingelele nakumfowethu lapho udlubheke cha mfowethu siyajabula kakhulu singabalandeli bomculo kamaskandi ukuthi kunendoda ezofika manje ithi ukunyakazisa sebelele kakhulu mfo wakithi hayi awufike awufike mfowethu sikulindile hawu siyajabula mbovu umsebenzi owenzile mbovu mkhulu kakhulu Hawu ngiyabonga. Siyabonga kuzoba njalo qhawe sithi ukushisa izwe lilunga. Eh ngiyabonga. Eh okay. Eh Phiwa. Phiwa. Ngibingelela Mbomvu. Ngibingelele kumfo kakhulu. Yebo siyabingelela Mbomvu. Siyabingelela Matomela. Mfowethu. Sikhona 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 bhuti. Yebo Matomela. Eh Mfowethu ngilalela wena. Ngiyabonga nje khuzwayo mfowethu ukuthi le ndaba le ndaba isidlulile le yokuthi kube khona ungahlali kahle phakathi kwenu lapho eh ngithi siyabonga impela nje mfethu ukuthi indaba lena isidlulile le yokuthi kube khona ukungaboni ngasolinye esigodini ngingafika-ke lapha ekhaya ngonyaka ophelile ngakhuluma nomnewethu mina nguqwabe lapha kwanongoma kodwa ngihamba nje ngokomsebenzi ya bhuti washo ubhuti wathi leyo ndawo-ke ngenxa yazo njalo izimo zokungaboni ngasolinye sesiyabonga-ke phakathi kwayo uma ukuthi ngale ngoba Ayi phiwa ulayini wakho awumuhle mfowethu awumuhle angazi kwenzakalani lapha ayi mina ngizwe lutho nje. Eh hayi nami angizwanga kahle. Kheswa webusiness uyaphila. Okay. Eh Maqwa Maqwabe Maqwabe wethu. Eh, sanibonani. Yebo sanibona bhuti Mbomvu. Ngiyaphila Maqwabe. Ngiyaphila bhuti. No eh ngibone ngoba engazathi ubufuna umuntu wesifazane ngabona ngazathi abangeni. Eh siyamazi Yeah. bhuti. Umnguni loya owakwethu kahle kahle. Yeah. Eh buya mfethu siyakhumbula ulive wakho siyakhumbula mfethu uyazi nje makukhulunywa ngo live masikhuluma ngeminister inkosi yo live mfethu wena uyakwazi lokho siyakhumbula eh, ulive wakho nje kakhulukazi eh masihamba lama event ayehanjwa kudala eh njengoba ukhuluma nje ngendawo yangakini kune album yakho yango 2018 I think yayithi yadla intshebe angisazi kwaku track number bani ukhuluma ngendaba yanga yangakini angisazi kwaku track number 8 ungazathi ushunwe isicathamiya angazi ukuthi ingqula or uthini kodwa nje ushunwe isicathamiya. Hayi, ngiyayibona, ngiyayibona leyo ngoma, ngiyayibona dadewethu. No, buya Mnguni, hayi sekulungile manje njengoba nje sekukanje uNkulunkulu kusho ukuthi ufikile ngakwena ususizakele. Buye sizosupport umculo wakho. Sesisebenza ngo-online manje, asisasebenzi ngamaphephandaba. Ngiyabonga. Hayi, siyabonga kakhulu, siyabonga kakhulu dadewethu. Eh imali yesokisi. Okay, ngathi ikhohliwe imali yesokisi. Oh. Oh mina ngiyesaba ukungena le kwangqolo. Oh mina ngiyesaba ukungena kwangqolo. Sawona ngoba nje yaqhuma insimbi. Yavala amadlebe. Ngiyabonga, ngiyabonga kakhulu Mbomvu. Ngiyabonga kakhulu. Ngiyabonga kumfowethu eh eh uDlubheke, ngiyabonga kumfowakhuzayo, ngiyabonga kumnguni. Eh ngizoba mfishane. Kodwa ngimfishane nje eh uDlubheke u uma wazi uMaskandi ungabantu abambalwa kumaskandi ababe nenhlahla enkulu kakhulu futhi ababe namagalelo amakhulu kakhulu eh kumaskandi. UDlubheke ufike emculweni ngiyacabanga ukuthi uma ngingaphosisi i-album yakhe yokuqala uDlubheke ayikhipha yayithi siqhathwe inquthu. Kunjalo. UDlubheke ungabanye abamaskandi abasebenze na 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 na, na namaqhawe afana njengomgqumeni ukwazile futhi ube khona kumaskandi kusekhona omtshengiseni waphinde futhi wangcweka nabantu abafana njengomjikijelwa wangcweka nabantu abafana njengomthandeni okhuzani so lokho nje kusho ukukhulu uma sikhuluma ngeprofile kaDlubheke uma sikhuluma ngoDlubheke umunye futhi wabantu abakwazile ukuthi be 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 beshiya ama footstep noma bebe nama footstep noma bebe ne footprint uma sikhuluma ngomaskandi ubukhipha uDlubheke mfowethu ngonyaka owodwa ukhiphe amanguni amahle ngonyaka owodwa uphinde futhi ufisharishe kwabanye abantu mfowethu Kunjalo, kunjalo Ndabezulu. Konke lokho mfowethu eh mina nje mina bengiphathe kabuhlungu mfowethu ungekho eh emculweni ngoba bese sifile mfowethu indlala ikakhulukazi kwingoma zomsizo eh bese kuthi bese kuthi eyakhe album ogcine ukuyikhipha ogcine le eh, eh, ilokhunjani itight Yeah, yeah mfowethu. Yebo, i-album yakho logcina uyikhipha yabo i-tight. Uma uma manje sesibheka manje ngezimo okuyichazile yabo ku ku live obenawo nombomvu bese futhi yabona namhlanje sesiyabona ukuthi ingoma zakho eziningi oyibhalile lapha yana kwi-album yakho i-tight bezikhuluma ngempilo yakho ngqo uma ukuthi uyesaba ungena kwanqulu into vele eyenzakalayo uma ukuthi lezo ntuthwane ezodla thina zodla amaqhawe yinto vele okuyibheka uyishicelela ngempilo yakho noma ngento eyenzakalayo eyenzeka empilweni yakho uma ukuthi kunengoma kwethu kunengoma kunengoma yabo njengamanje kulo live wakho wokuqala nombomvu ngaphinde ngayidlala le ngoma ngicabanga mhlawumbe ngayidlala amahlandla amahlanu le ethi umkhaya wami lo ngiyambona lo muntu uphethe isibhamu ngesandla wami lo umakhelwane wami so thina yabo njengabantu abathanda umculo wakho thina besingazi ukuthi kunezimo obhekana nazo besithi nje uyacula njengomuntu oyiciko uyacikoza engomeni zakho ngoba vele ovele njani ucikoza so into engisho ukuthi yabo yabo thina njengabalandeli bakho siyakhumbula minister. Angeke ngikubize ngoDlubheke because abantu abaningi bazi ngoDlubheke, kodwa thina sikwazi ngeminister, iminister eyiminister. Uyena umuntu wokuqala noma uyena umaskandi oqala omncane okwazile ukusebenza namaqhawe futhi asebenzisane namaqhawe esibala kuwona umuntu oyigugu kuthina uMgqumeni. So siyabonga mfowethu, ubuye mfowethu, sizokweseka, sizokwenza sure ukuthi ke igama lakho futhi yabo yabo siyaliphakamisa. Ngiyabonga kakhulu qhawe. Mfowethu nami ngiyokwenza sure mfowethu ukuthi ngiyabophela iqine ngathi ngoba kusisothemba abantu ukuthi boseseka uvele ukhiphela abantu isicukwana nje ugijima uyodlodla abantu ukuthi abakweseke entweni ewumbhedo. Ngiyokwenza sure nami ukuthi ngiyasifasa ngempela le. Hayi. Sibonge qhawe. Okay. Ubanikele umnjamasi. Bakwethu angilungise lokhu. Angikho emculweni kaMaskandi. Yes, it's a genre eyo music wakithi. Ngiyawuthanda, ngiyaweseka. Kepha iqhawe leli elikhona lalisixhumile linomyalezo lalifisa ukudlulisa esizweni. Wadlula umyalezo. Kuthe mase kubuya impendulo wabuya wathi unempendulo ayithole enkantolo afisa ukuyidlulisela esizweni. Then as clean governance njengoba sasikade sikwazile ukumnika ithuba lokuthi axhumane nesizwe, namhlanje simnika ithuba lokuxhumana futhi nesizwe ngempendulo. Uthe meyiqeda bona abalandeli bakhe akade bamgcina, sacela nje ukuthi sibanike ithuba lokubingelela phela, akukho okunye. But clean governance focuses on governmental issues. Siyabonga Njamasi. Sanibonani. Cha bhuti omdala. Angibingelele nami, hayi ngijabule kakhulu uma ngizwa kuthiwa le ndoda uDlubheka iyabuyela emculweni, kodwa ke eish iy'ngoma zayo bezingijabulisa kakhulu. Ikhona enye ingoma ngiyacabanga oke wayikhipha ethi tshelani umama ekhaya angeke ngisabuya ngithathwe iy'ntombi zaseMsinga. Iyangijabulisa kakhulu leyo ngoma. Mina ngiseZimbabwe ke, ngingumuntu waseZimbabwe, bengiyisapotha. UMndebele. Yebo. Ukuphi lapha eBulawayo? Okwamanje ngiseGoli, kodwa ke ekhaya kuseZimbabwe. Kuphi neZimbabwe? eTholotsho. Oh, la eTholotsho. Yebo, ngiseTholotsho. Ngayithanda kakhulu ingoma zakhe le kakhulu, yangithathekisa ngoba yacishe yangenza ukuthi ngingakhumbuli nje ngasekhaya. Angibonge kakhulu nje mase ngizwa kuthiwa siyibuyelile le ndoda emculweni. Yabona mfowethu, nina balandeli ngisho koZimbabwe, shuthi ukukhuluma kwenu kufanele nikhulume nicophelele lithi ndini kuphi, ngoba abalandeli bakhona yonke indawo. Aziwa lonke izwe leli, kodwa nje siphuphisa abantu bendawo nje impela, besithathe besininde ubulongwe nje ngemuva impela, ukungagcina unezinqe ezihlaza nje ngenxa yomuntu nje onenhloso yakhe yena ngento akafuna ukuthi kufezeke into zakhe ezikungcola phe kwegama lakho. No, siyabonga.